Ngiyaphephela kuJehova. Nisho kanjani kuwo umphefumulo wami ukuthi, balekela entabeni yenu njengenyoni na? Ngokuba bhekani, ababi bawunsala umnsalo wabo, babeka imicibisholo yabo entanjeni, ukuba bacibishele ebumnyameni abaqotho ngenhliziyo. Nxa izisekelo zidilizwa, olungileyo angenzani na? UJehova usethempelini lakhe elingcwele. UJehova, isihlalo sakhe sobukhosi sisezulwini. Amehlo akhe ayabuka. Izinkophe zakhe ziyahlola abantwana babantu. UJehova uyamhlola olungileyo, kepha omubi nothanda ubudlwangudlwangu. Umphefumulo wakhe uyamzonda. Unisa izihibe phezu kwababi. Umlilo nesibabule nomoya oshisayo kuyisabelo sendebe yabo. Ngokuba uJehova ulungile, uyathanda ukulunga, oqotho uyakubheka ubuso bakhe.